everyone, welcome back to Suddenly Life channel. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again nendaba ke zasebukhosini ke bakwaZulu. Izolo guys niyakhumbula ukuthi ke kade ke kune nombungazo wempi ke yaseSandlwana. Uzokhumbula ukuthi uZulu wake wabambana ke nama British lapha ke eNquthu eSandlwana ngeminyaka ke yako 1879 ngokomlando engazi umiqiniso ukuthi kwakumhla 22 January ngo1879. So njalo ngonyaka kuyeke kuhambe kokhunjulwa ke ubuqhawe bukaZulu kuhambe kuyiwe lapha na ke eSandlwane ngaphansi kamasipala ke waseNquthu. So guys, into ke ejabulisa abantu abaningi ukubona oNdlunkulu besilo bonke bephelele bekhona ke uQueen Ntokozo kaMayisela ekhona futhi noNdlunkulu uNozizwe Mulela uSecond wife lo ongudabuka ke eSwatini ekhona ke uQueen Nomzamo Myeni ekhona ke bakithi futhi no Sihle Mdluli akaka yena ke akusabizwa ngoSihle Mdluli kodwa ke use unaye upipeline ukuthi ke uyoba uNdlunkulu ke kaZulu. Abantu bayamthanda ke bakithi uSihle bathi ukhombisa inhlonipho kakhulu nje ukhombisa uyithoba nokuthobeka kakhulu. So yeah guys, bakithi siyajabula kubabona ke behlangene okusho ukuthi ngampela ke izinto ke zabuye ke zalunga phakathi ke kwa Ndlunkulu ukaMayisela kanye ke nesilo ke uMisizulu kaZolithini kanye ke futhi guys naye ke uNozizwe uQueen Nozizwe naye wengazi ukuthi naye impela cha uyahamba kodwa hayi kusho ukuthi izinto zabuye zalunga njengoba ke sesibabona ke behlangene ke bonke engazi ukuthi ke kungaqhubeka kanjalo bakithi uhambe kahle ke umcimbi. Isilo saphinde sakhuluma ke ngendaba ke abantu akade belokhu bebuza ukuthi hawu uyiaddressa nini ke indaba yalesi simo ekukhulunywa ngaso sabantu ke bokufika abangenazo imvume. Wathi cha abahambe baye emakhaya babuye ke bazothola kahle imvume noma ke bathola kahle imvumo zokuba khona la ke eSouth Africa. So yeah guys, ngiyathemba ukuthi ke niyababona ukuthi ke bahle kanjani. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.